Hhayi ke bafowethu, ngithe nje cha, lezi ndaba mangazizwa ngedwa, asizizwe nje sibaningi nabafowethu, sabafowethu nje sihlangene, ngoba indaba ezimnandi ezinjengalezi asitshelwa ngazo ekakoma radio nakoma TV nakomaphephandaba. Ah, kuyaqinisekisa ukuthi indaba ezinjengalezi zinyathelwa ngeenyawo zingafinyeleli ebantwini. Kodwa ke ngomusa kaNkuluNkulu emuhle, ngithe nje ngidlulela nje kwamanye amavidiyo, ngahlangana nazo lezi ndaba, ngase ngithi mina hayi, ake ngithi ukuthi nami ngiyiphoste ukuze abafana nami nabo bakwazi ukubona ukuthi cha, kuyasetshenzwa la ngaphandle, thina silele ebusuku. Ya, bayasebenza abafowethu nodadewethu, thina silele ebusuku kuphela. Asitshelwa ngendaba ezinhle, ikakhulukazi makuyizindaba ezinhle ezithinta iMK. Kuyaqinisekisa ukuthi hayi cha, lezo ndaba lezo ziphelela kubona abezindaba, bangayisabalalisi. Manje ke bafowethu nodadewethu, noma ubani obona le video, cela ukuthi aqinisekise ukuthi amavidiyo anjengalawa siyawashera ngobuningi bawo, ukuze kungabikho umuntu ozobuza ukuthi hawu, usibanibani nosibanibani benzani ngeminyaka yokuthi nokuthi, ngoba indaba azifinyelela, basitsheli abezindaba izinto ezinhle, basitshela ngezinto ezimbi. Manje ke ithuba lethu ke lelo ukuthi sikusabalalise okuhle kubantu, ngoba akekho umuntu oyosisabalisela khona masithi silinda abezindaba namaphephandaba. Hayi, kuzomele sikhohlwe, kakhulukazi nje ma uMkhonto weSizwe, ngoba kongathi iwona abaqinisekisayo ukuthi noma ubani ufuna ukucindezela indaba ke njengalezi, kumele ukuthi sisabalalisele thina. Awu Nkosi yami, yazi ngendlela engijabule ngayo, ngijabule kongathi lezi ndaba ziza kimi uqobo. Hayi, bantu basempumalanga, congratulations, siyanibongela. Suwumkhonto KZN, sithi amandla. Ya, sengivele ngaphazamiseka, ngisasho nje ukuthi hayi cha, sise KZN nje, sithi nje amandla, a luta continua, baye basho njalo. Sithi bafowethu, siyazi ubunzima. Uyasho ba ingoma kaBamsholozi ithi yinde lendlela, yinde ngempela, and ifuna ukuthi ihanjwe abantu aba well prepared, ngoba mongekho prepared uzojika endleleni. Amandla, abantu basempumalanga, siyanibongela bafowethu.